Ushaqekile namanje lo mphakathi waseNanda. Lokhu kulandela ukubulawa kwabesifazana abathathu abebezothamela umhlangano wokuphakamisa ozokumela iqembu ANC njengekhansela kulolu khetho lohulumeni bezindawo. Abanye abahlanu abalimele lapha basesimweni esibucayi. Ugogo uBeatrice Dlamini obeneminyaka engu-75 ungomunye wabashonele kulesigameko. Ongqongqoshe ababhekeleleke ezokuphepha kwezwe bahambele kule ndawo yesigameko baphinde bayovela nasemndenini ethintekayo. Ongqongqoshe bathi lisizoqashwa isimo ezindaweni ezithile. The JCPS will working out a plan to make sure that we protect these elections. We're not just protecting political parties, but we're protecting the system. Because it's important that we must guide the system against this act of intimidation. Iindaba yala sinike leli thimba libhekene nokufa kwabantu kwezepolitiki ngoba kwenzeke emcimbini wepolitiki esolayo ukuthi kungasiza ukuthi kube lelo thimba elikwazi kuyilandela lolo daba. Akukaboshwa umuntu ngalesigameko. Amaphoyisa afuna ke amalungu omphakathi ukuba abambe iqhaza ekubambeni izigilamkhuba ikakhulukazi njengoba ke elakuleli lilungiselela ke ukuya okhethweni lohulumeni bezindawo. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba ze SABC ngiseNanda.